Haleluya. Ikhona abantu abasha. Ikhona yini? Jesus. Jesus. Power. Power. Hey abantu abasha. Hey hey. Hey abantu abasha. Hey hey. It is nice to be here. It is nice to be here. Hallelujah. No papa. Hallelujah. Kumnandi ukuba lapha. Kumnandi ukuba lapha. That's all. Hallelujah. Hallelujah. Hey, hallelujah. Nizongixolela ngizoba mfushane ngalendlela emangalisayo engakaze ngibe mfushane ngayo. Oh, haleluya. Bazalwane, thatha leli thuba ngibingelele umoya ongcwele okhona kule ndawo esihlangane kuyo. Haleluya. Okungiyena futhi owenzile ukuthi sihlangane la esikhona namhlanje. Haleluya. Umusa kaNkulunkulu nothando lwakhe. So ngiyambingelela kakhulu umoya ongcwele. Haleluya. Uzothi omunye umbingelela kanjani ungamboni? Cha. Ngiyawuzwa ukuthi ukhona. Haleluya. Haleluya. Ebese ngibingelela kakhulu abefundisi bonke ngokwegaba zabo egameni lika Jesu. Angeke ngize ngibabale ngamagama kodwa nje ngiyababingelela egameni lika Jesu Kristu. Haleluya. Ngibingelele i-team egameni lika Jesu. Ibandla lonke oasha esinabo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Maningi amagama akhona nebekade nganibingelela kuwo. Haleluya. Kodwa ngikhethe ukunibingelela egameni lika Jesu Kristu ongumnini mandla onke owafa wavuka. Haleluya. Sasingekho ke thina efe vuka. Haleluya. Kodwa ngoba siyakholwa yizwi lakhe elithi wafa wavuka. Haleluya. Siyakholwa. Haleluya. Why sikholwa? Yingoba ukukholwa kuwukuqinisekisa ngezinto ezithenjwayo esingaziboni. Haleluya. Haleluya. Then ngokukholwa siyaqonda ukuthi izwe lonke ladatshulwa ngezwi likaNkulunkulu. Haleluya. Ngaphandle kwezwi akwenzekanga lutho. Haleluya. Kuze kuthi konke okwavela akuvelanga kokubonwayo. Haleluya. Ingakho sikholwa siphinde futhi sithembe siphinde futhi siqinisekise ngezinto esingaziboni. Haleluya. Kodwa siyakholwa ukuthi zikhona. Haleluya. uNkulunkulu esimkhonzayo asimboni kodwa siyakholwa ukuthi yena unjani, ukhona. Haleluya. Nezwi lakhe akalikhulumayo asiliboni kodwa siyakholwa ukuthi linjani, likhona. Haleluya. Haleluya. Namhlanje ngifuna sihambe ngalokhu ukuqonda, sikuqonde ukukholwa ukuthi kuyini. Haleluya. Kube nje nalokhu ukukholwa empilweni yakho ukuthi uyakholwa yinto noma ungayiboni ukuthi ikhona. Haleluya. Ngizoba mfushane. Siyeni encwadini kaLuke, Luke chapter 10. Haleluya. Sizofunda nje amavesi amabili kuphela bese ngihlala phansi. Luke chapter 10 from verse number 19 and 20. Luke 10 verse number 19 and 20. Hello selitholile isifundo. Hallelujah. Incwadi kaLuka sahluko 10 ivesi lika 19 no 20. Hallelujah. Amen. Verse number 19. Bhekani ngininikile igunya lokunyathela izinyoka nawufezela naphezu kwamandla onke esitha, anisoze noniwa lutho. Verse number 20. Nokho ningathokozi ngalokuthi ningathokozi ngalokhu kokuthi omoya banithobela, kepha thokozani ngokuthi Ngokuthi amagama enu alotshiwe ezulwini. Haleluya. Amen. UNkulunkulu usiphile amandla negunya. Haleluya. Amen. Sinikeziwe amandla negunya lokunyathela izinyoka nofezela saphinde futhi saphiwa amandla aphezu kwamandla onke akhona. Haleluya. Why uNkulunkulu eh, ethi masingathokozi ngokuthi omoya bayasithobela? Haleluya. Ingoba uyazi ukuthi amandla asinikeze wona amandla angaphezu kwakho konke okukhona okudaliweyo. Haleluya. Ingoba uyazi ukuthi lawa mandla mangabe usunikeziwe wona ukhona ukwenza izinto noma ngabe ziboshwe kanjani kodwa ngalamandla uNkulunkulu akunikeze wona ziyenzeka. Haleluya, haleluya. Sinikeziwe amandla negunya ukuthi noma ngabe unganyathela ufezela angeke uze ukulume, noma ngabe ungavelelwa izimo ezinjani angeke zikwahlule ngoba wena unjani, uphiwe amandla uNkulunkulu. Haleluya, haleluya. Ngale nkathi uNkulunkulu ekuphela amandla, ngale nkathi usubona ukuthi mase ngithi wena sivunguvungu thula, isivunguvungu bese siyalalela ngoba unjani, usemagunyeni. uNkulunkulu ukunikeza amandla ukuthi mangabe ukhuluma yonke imoya ikulalele. Ngale nkathi imoya ikulalela, ngalokho wena ungazibongi, ungaziphakamisi, kodwa kunalokho dumisa uNkulunkulu. Haleluya, haleluya, haleluya. IBhayibheli likubeke lakuhloniphisa. Haleluya. Likubeka iBhayibheli lakuhloniphisa. Mina ngizokubeka kucace ukuthi ngale nkathi uNkulunkulu bantu abasha eseniphila amandla okunqoba, eseniphila amandla okuphilisa, ningaphakami ngoba amandla niwaphiwe uNkulunkulu. Dumisa uNkulunkulu koNkulunkulu. Haleluya, haleluya. Sengumuntu omusha, sengiyakhona ukuthi ngegama likaJesu sukuma uphile. Mase umuntu esukuma ephile, hayi ngiyabonga ukuthi hayi nami sengikwenza kwenzeke, senginamandla. Ngabe ngokuyibonga ngabe igama lakho lilotshiwe yini ezulwini? Haleluya, haleluya. Ngoba umila impakamo, umila ipride, uhamba ukhukhumala, umila amathumba emakhwapheni, igama lakho lilotshiwe yini encwadini yokuphila na? Haleluya, haleluya. Igama lakho lilotshiwe yini encwadini yokuphila? Haleluya, haleluya. Ayikhona usedumisa indlu yonke iphenduke, usedumisa kwehla umoya ongcwele. Ngabe igama lakhe lilotshiwe yini ezulwini na? Haleluya, haleluya. Kumele siqonde amandla uNkulunkulu asiphe wona. Haleluya. Kumele simbonge uNkulunkulu, simdumise ngoba usinikile amandla mahhala, waphinde wasinika negunya lokuthi masenze izinto sizenze zenzeke. Amandla kaNkulunkulu. Haleluya. Mangabe uzoya encwadini yeZenzo chapter 3. Haleluya. Uthola uJohane noPetru ngehora lokukhuleka babehamba. Haleluya. Besahamba bayokhuleka bathola kubekwa indoda eyayizalwe iyisishosha kwasesiswini sikanina engakaze izihambe. Mangehla neBhayibheli lithi yayihlalela ukwabela izipho. Haleluya. Yayibekiwe ngasemnyango ukuthi ongenayo ushiya ini isipho. Haleluya. Mangabe sizokhuluma ngezipho, sikhuluma ngento ebonakalayo. Haleluya. Haleluya. Nisekhona bazalwane? Haleluya. Uma sikhuluma ngesipho, sikhuluma ngento ebonakalayo, kathi izwi likaNkulunkulu alihambi ngento ebonakalayo, kodwa lihamba ngento engabonwa. Haleluya. Ingakho bathi kuye igolide nesiliva asinalo. Haleluya. Why? Ingoba igolide nesiliva liyinto ephathekayo, kanti ukukholwa kuyinto engaphatheki, kuyinto futhi engabonwa. Haleluya. Bamnika ini? Izwi likaNkulunkulu. Haleluya. Bathi kuye sibheke, wababheka. Haleluya. Ngiyathemba ukuthi ubeselindele isipho esikhulu nesizomsuthisa nesiphathekayo. Haleluya, haleluya. Bathi igolide nesiliva sinakho, kodwa egameni likaJesu sukuma uhambe. Haleluya, haleluya. Lithi iBhayibheli yasukuma le ndoda. Kwaqina masinyane imisipha, kwaqina masinyane imikanta, amathambo aqina, yasukuma, yagxumagxuma, yamdumisa uNkulunkulu. Haleluya, haleluya. Why ingabonganga uJohane noPetru? Haleluya. Ibona abathi sukuma uhambe, yasukuma. Haleluya. Kodwa izange ibabonge, yadumisa uNkulunkulu. Haleluya. Wayidumisa uNkulunkulu. Ingoba iyazi ukuthi amandla negunya akuPetru noJohane akuwona wabo, kodwa angamandla kaNkulunkulu. Haleluya. Haleluya. Uphiwa amandla negunya uNkulunkulu. Haleluya. Haleluya. Ngalokho ungathokozi. Haleluya. Ungathokozi ukuthi oyisishosha usesukumile, kodwa wena thokoza ukuthi igama lakho lilotshiwe yini. Haleluya. Ngoba uzoba nenkinga bazalwane. Siphila ensukwini zokugcina, umhlaba uyagoqa. Haleluya. Haleluya. Uzothi usamilwe yipride. Usamilwe impakamo. Haleluya. Avela abuye uJesu. Haleluya. Haleluya. Wena kade uzibonga wena. Hayi phela mina nami sengiyakhuleka. Usungizwile yini? Lawa amandla senginawo. Hayi phela lona ngoba umbona wakhulekelwa yimi waphila. Lona ngoba umbona enjena amandla ami. Hayi bo, awunawo amandla, amandla angakaNkulunkulu. Haleluya. Haleluya. uNkulunkulu okunikile amandla. Haleluya. Ungazibongi, ungaziphakamisi, ungazikhonzi, khonza uNkulunkulu. Haleluya. Haleluya. Hayikhona abantu abasha, ungaziphakamisi. Haleluya. Haleluya. Azithi izinto mazenzeka ngesandla sakho. Umbonge uNkulunkulu. Haleluya. Phela unawo amandla wena. Haleluya. uNkulunkulu okunikile amandla. Nokuthi lo muntu ephile, hayi bo akuwena, yebo isandla sakho, umlomo wakho, kodwa kuwona amandla akho, amandla kaNkulunkulu. Haleluya. Haleluya. Angithi ungumoya. Akabonakali. Ungongcwele, ungokhazimulayo, asimboni, asimthinti. Haleluya. Haleluya. Uma ngabe efuna ukwenza into phela usebenza ngawe. Uyi-transport. Haleluya. Bengeke ngisuke endumo ngenyawo ngize emfanelo. Haleluya. Kodwa ngithole ini? I-transport. Kanjalo noNkulunkulu angeke ehle ezulwini ehamba ngey'nyawo ezophilisa umuntu, kodwa ukuze kube lula ukhetha ogcotshiweyo wakhe asebenze ngaye, kuyima kubonakala amandla kaNkulunkulu. Haleluya. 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 Makungakuthokozisi. Haleluya. Wena thokoza ukuthi igama lakho lilotshiwe. Haleluya. Kungaba yikho into oyenzayo enkonzweni, ufika uhlale, awudumisi, awenzini, kodwa mangabe nje igama lakho lilotshiwe, ku-right. Haleluya. Sizana ukuthi udume, wenze izinto zenzeke, masikubona thina ngamehlo enyama, sithi hayi cha ushaya khona, kanti wena igama lakho lilotshiwe ezulwini. Haleluya. Ngabe igama lakho lilotshiwe yini? Haleluya. Ufuna uhambe nalamandla. Haleluya. Wena kusukela namhlanje ayisekho into ozoyenza ingenzeki. Haleluya. Ubukwenza yebo kungenzeki ingoba bungakasitholi isambulo sokuthi uNkulunkulu ukuphila amandla negunya. Haleluya. Kodwa namhlanje uNkulunkulu ukunikeza isambulo. Haleluya. Kuyafana nendlu enkulu, big house. Uthi ugesi wenziwe yonke into, kodwa liyashona kumnyama, akukhanyi. Inkinga yini? Ingoba amehlo akho avalekile. Press on, kukhanya endlini. Haleluya. Hayikhona, ngizothi impilo yakho kumnyama, hayi ngoba kungekho, kukhona, khona lento evalelwe kuwe, wena press on, kukhanya endlini. Press on. Hallelujah. Hallelujah. Namhlanje press on indlu ikhanya. Hallelujah. Hallelujah. Sengigcina. Makungakuthokozisi ukuthi ukwenza kwenzeke. Hallelujah. Kodwa wena thokozela ukuthi igama lakho lilotshiwe yini kuphi ezulwini. uNkulunkulu anibusise.